Good afternoon, everyone. We are here as a Somali community. First of all, we are thanking our Somali community leaders who today try to bring us here for our cases for the SASAs, which has been discontinued for quite some months, to be listened and to be done something. But it appears from the SASA workers that we need a green ID. At first, we applied through status, 4 years one, but eventually they are telling us we need a green ID. At this time, we are asking the government at this minute. You can imagine, like mine, it was discontinued for the last 7 months. At this minute, where will I get a green ID? It's a procedure. It will take some time. We have children. We are refugees. We don't earn a lot. We have kids going to school. We have others going to university. We don't have much. So we feel the government must do something. We started with status 4-year one at first. We don't know why they're changing it to green ID. I don't know whether it's coming from heaven or wherever, but we feel it is a short notice to be told this kind of thing. So we feel we should be assisted. The government must hear our plea. The government must hear our problem. These are mothers. The whole day we left our family. We are fasting. We are supposed to cook for our families, but we are here. But it looks the Sasa people didn't want to listen to us, asking us green ID. Where are we going to get green ID at this time? The government, the first time we started, it was started 4-year one. Why should they change it all of a sudden to green ID? And moreover, they knew they were coming to assist us. They could have given us those circular long time for us to know that it is required green ID. But when we come here, they say without a green ID, they're not helping us. Please, we are asking the government, and especially Home Affairs. We started with status 4-year one. 4-year one allows us to study. 4 years one allows us to work. 4 years out is where our fingerprints is. So we're kindly asking the government to intervene because most of us are suffering. Most of us are not working. Please do something and help us. Thank you so much. Ayakhala base Somalia ngokuthi imali zabo zempesheni ivalekile. Ngoba umuntu efikelela izwe lakithi lase South Africa wa apply as a refugee, lo muntu unawo wonke amalungelo atholwa umuntu wase South Africa. Into angayenzi yodwa ukuvota kuphela, kodwa wonke ama benefits asuke ephuma kuhulumeni eyakubantu base South Africa unelungelo lo muntu lokuthi awathole naye. Njoba ubezwa nje bekhala ngemali yabo yesasa, yingoba kuyilungelo labo ukuthi bayithole leyo mali leyo yesasa ngoba bangama refugees. Isikhalo sabe esikhulu ukuthi babenikezwe ilokhuzana i-refugee wathi asylum yabo leyo yayi 4 years. Manje sekuthiwa kufuneka green ID and ababatshelanga kusenesikhathi. Yazi into abazoyenza yini? Bazosuka la bahlangane nama organization athize baye enkantolo bamphoqa uhulumeni ukuthi akaqhubeka abanike imali. Na ngithi nje asiqale ngalolu daba. Lona daba esingavamisile ukulukhuluma ikakhulukazi malithinta udaba labantu abangama foreigners. Esikhathini esiningi sikhuluma ngama illegal immigrants. Esikhathini esiningi sikhuluma ngalabo aba-operate ama-shop. Asikhulumi ngalaba aba-benefita ngqo from government yethu. Umuntu okhona uma engasebenzi ufuna naye ahola u-350. Lo otholwa nguwe nje nawe uyawuthola. Laba nje bahola imali empesheni. Ileli ngana nezalukazi zalama ngabe bayizalukazi yempesheni. Njoba bona-ke nabo behlangana lapha beyothula izikhalo zabo. Bengithi angidlule nje kulolu daba, ngizokusho lutho ngalo. Ngikwazise, ngangingayazi lento. Ngayizwa ngosisi uPrince Mthombeni. La ngaqala ukwazi khona ukuthi kanti umuntu mangabe ekuthiwa uyi-asylum seeker, once wathola i-asylum, imvumela ukuthi abe nawo wonke ama benefits umuntu wase South Africa nawo. Into angayenzi yodwa ukuvota kuphela. Ilokho nje ebengithi asidlule kukho. Ngonyaka ophelile uGeneral Mkhwanazi wavakashela uKhosi FM. Wayesiyakhuluma nawo udaba lama illegal immigrants ikakhulukazi esigabeni sabo. Sibabonile kakhulu benoprima waKwaZulu Natal ubaba uThami Ntuli
bevakashela amafem ngokwehlukahlukana kwawo bebakhipha abantu laba bokungafanele babe kulawo ma-companies ngoba njengabantu bomthetho njengamaphoyisa banelungelo vele lokwenza lokho. Waphendula kanje makuxoxwa ngalolu daba. Siyazi ukuthi abaphathi benkampani lamafemi nesindaweni eningi abafowethu laba abadrive ama-truck kade bahlale bekhala ngoba lemsebenzi lefanga ngabe itholwa abantu bala eSouth Africa kakhulukazi igcina inika abantu bokuhamba izathu zibambali. Esokuqala nje sibalekile ukuthi lo kuhamba akanamalungelo njengomsebenzi. So kulula ke wena njengomphathi ukuthi umenze noma yini angasebenza ama-hour angaphezulu ayiqile kunalawo avumelekile. Mayithi uyagula uyakhwehlela umxoshe uma ufuna ukumxosha akanalungelo lalutho nje. Angeke ongaze ukujona i-union ahamba athola inyunyana ezommela ngoba akekho wasemthethweni kwayena. So ilento ke isikhathi esiningi sesibona ukuthi abaqashe abayenzayo babalekela ukukhokhela abantu ngendlela efanele babakhokhele ngayo beze bekhetha ukuthi baqashe abantu bokuhamba. Abantu bokuhamba ababoshwa ngani abaqasha? Angithi uhulumeni ke kunemithetho yakhona. So ukuboshwa komqashi isikhathi esiningi akumenzi ukuthi ayinkantolo aye ejele. Uyaboshwa yena kodwa ugcina ngokukhokha ifine. Onemali uyawazi ukhipha leyo fine aqhubeka azenzele into ayenzayo. Akufani ukuthi uzothi masuwenze lento kuthiwa mbohlala ejele ngaphakathi. Isigwebo sakhona njengoba kade ngisho ukuthi kufanele nizazi igwebo ukuthi amanye amacala ubona ngathi abaleke kakhulu kodwa igoba zakhona samsana nawo. Esikwenza ukuthi abantu baqhubeka beloke beyenza. Ngicabanga ukuthi wonke ama-restaurant mawuthi uyabheka khona la agcwele bonke bokuhamba bona abasebenza khona ema-restaurant. Osisi bethu nobhuti bethu abakwazi ukuthola umsebenzi. Ebalekile ke umsakazi engiphathe kambi mina ngoba hayi ngoba nakho ngiqhuquzela ukuthi abantu bangazwani behlele ezweni. Kumele abantu bazwane behlele ezweni. Kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngongekho emthethweni eSouth Africa. Nayo inkinga esiba nayo kusamaphoyisa. Mayifika la umuntu afika applyele ukuthi ucela anikezwe imvumo ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile ubalekele into ethile ufuna ukubulawa. Ngekhathi applyile uapplyela ku Home Affairs. Abese yalinda. Bese yafika amaphoyisa nomkhwanazi bamfunisa amaphepha athotha kawa na amaphepha ngoba Home Affairs akwamphendula. Siyambopha. Mayisefika enkantolo abashushisa bakwazi ukumshushisa. Ngoba ufika lapha namaloya akhe athi nayi proof ukuthi sali no Home Affairs ukuthi asiphendule. Sefuna dedela abuyele emgaqweni. Lihlangane naye iphoyisa limbophe futhi. Ahamba enkantolo athi umshushisi ilo yakhe ithi sali no Home Affairs abuyele emgaqweni. Sinaleyo nkinga ke enkulu esinayo. Njoba ubabona sibaqoqa nje bemaningi. Ufuna ngelilanga uze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise ninabe begelwa amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa ke manje bangaki. And mase yabheka ukuthi kulabo abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi. Ngoba nje sinaleyo nkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angacross. Ngokusafuneka kuxoxwe no Minister wa Home Affairs ngezinye zezinto lezi ekusafuneka kukhulunywe kabanzi ngazo ukuthi ukujeza kwabantu abangabaqashi kufuneka kushintshwe ngoba banelungelo lokwenza noma yini. Umqashi nje unayo imali ungabaqasha abantu noma bangaba u500 abangenama document ngoba uma bekubamba amaphoyisa uzokhipha ifine awuzukulala ngisho ukulala awuzuhlala ngisho 2 hours use police station uzofika epolice station kuthiwa wenza ukuthi ukhiphe lo mali leyo ubuye impilo kuyaqhubeka nangakusasa futhi uzophinda uqasha abanye bese uthola lamaphoyisa corrupt uvela ukhipho kweshumi kuwo ukwazi exploiter labantu abavele emazweni angaphandle ngendlela wena othanda ngayo. Ingakho ke iDepartment ka Home Affairs kufanele kube khona izinto ezixoxwayo nayo. Okwesibili ama-political parties into ebhlungu nje ukuthi ngoba awuvoti wena nansi into ebhlungu bengizothi mina let us lobby our political parties esibelonga kuwo manje awuvoti awuna political party wena awuna ngoba ukube une political party oyivotelayo uyayazi manifesto yawo you know what is their stance on illegal immigrants besizothi asike sikhulume nabo ngoba ama political parties ane right yokufaka amabhili eParliament bangama lawmakers labantu kuzama ukuguqula imithetho kubonakala ukuthi yiziphi izinto ezingenziwa
njengoba esho nje uGeneral Mkhwanazi uthi safunake kubheka ukuthi umuntu ufuna abanjwe kangaki, ufuna deportwe kangaki. Umuntu ufuneka abanjwe kangaki uma sebanjwe kwesibili akajeze ngendlela esihlukile ethe ukuba nendlakadla kancane ukuze engeze ukuloke ebuya. Yazi wakwayisho uCIC wathi labantu bayadeportwa manje, the following day bayabuya la eSouth Africa. Bagcina amaphoyisa abamba nomuntu oyedwa kaningi. Dr. Nasiphi Moya babambe elinye iChina waze washo ukuthi wena besikubambile kule viki eliphelile. Uphinde futhi namanje futhi uyaphinda siyakuthola la. Uzokwenza njani ngoba asinayo thina ifence lapha. Sine border gate, sinendawo ukungena. Kodwa ngapha emaceleni kuyangeneka noma kanjani, sengake ngayichaza le nto leyo. Ngicaphuna le video kaGeneral Mkhwanazi ngoba ave ibalekile lena. Ngihlangane nevideo yenunu ibikhuluma nale channel le okuthiwa iDurban Network if I'm not mistaken. Ikhulume kanje. Indaba yabantu aba-undocumented kunama department ekufanele adile nakho eSouth Africa. Home Affairs kufanele ichaze ukuthi labo bantu bangene kanjani and all. Bese kuba i-labor kufanele ibe nama-inspector ukuhamba iyobheka ukuthi abantu abaqashwe lapha baqashwe ngendlela eyiyona. Because ngezwa nje kukhulunywa nangohulumeni ublenywa yebo khona. But abantu abahlukumeza kakhulu ngabantu aba-undocumented abantu ababaqashile labo bantu ngoba bengafuni ukuthi bafeze la malungelo esingawo namhlanje ngoba abantu abavela ngaphandle abawaleli amalungelo abanandaba nawo. Thina siyawadinga lawo malungelo. Khumbuza nje kuleli phuzu elishuwa uGeneral uCele lama inspectors uPresident Ramaphosa usithembisile ngaqali. Ngiyakusho lokho. UPresident Cyril Ramaphosa uthembisile ukuthi uzoqasha 10,000 yama labor inspectors. Ubengaqali kodwa uJacinta wathi upresident lento ayisho yayikho ngoba kwayisho ngonyaka ophelile. Ngicela ukukukhumbuza ukuthi kuyisona yakulonyaka ngoFebruary, uMay manje. Wakhuluma ngoFebruary, uMay manje. Akaqashwa nanoyedwa kodwa umuntu. Ngineshow yalokho. Ukube phela ukhona seqashwe ngabe sesiyazi. Ngabe sesibonile ama post advertiser lapha ya. Ngabe kunabantu manje aba shortlistwayo ukuze bayosebenza makuthiwa they are undergoing training. Akaqashwa nanoyedwa kodwa ukhulume ngoFebruary, uMay manje. Cela uzwe la. Employers who hire foreign nationals without the required permits or visas will face the full might of the law. Now, to tighten enforcement, we will hire an additional 10,000 labor inspectors this year. As we undertake these interventions, we insist that the laws of our country must be observed by everyone. We will not tolerate violence and acts of lawlessness directed at foreign nationals. No foreign national should be unlawfully barred from accessing public facilities, including health facilities and schools. To build a stronger South Africa, we need an ethical and capable developmental state. A capable state needs committed and honest public servants with the right skills and a deep culture of service. Over the past year, we have passed significant new legislation to professionalize the public service. The Public Service Amendment Bill will protect key appointments from political interference and ensure that capable and qualified people are appointed to senior positions on the basis of their suitability for the job. Lifestyle audits have been made mandatory for senior public servants, reaching 93% compliance across departments. We are establishing a central registry for disciplinary cases across all spheres of government. Sasa eqeda kukhuluma kanje uPresident uCyril Ramaphosa
uJacinta Ngobeso Ganele kwaZuma wafaka lamapost wabona la ku-screen sakho. Wathi ngonyaka ophelile yena lo president wayethe kuzoqashwa 20,000 yama-labor inspectors. Mawubheka ngapha esandleni sakho sokunxele uyayibona ibhaliwe project 20,000 inominister ukhuluma nga-first 100 and something days into afuneka abayenze. Ngapha esandleni sakho sokudla le letter yaphuma ngayi-10 zikaFebruary 2025. Kukhulunywa khona ukuthi kune-internship kuzoqashwa 20,000 inspectors azobe ngama-graduate ukuze kwazi ukuthi kwehliswe nezinga lama-graduate angasebenzi bekwazi ukuba ama-labor inspectors. Ngonyaka ophelile kwaku-20,000 kulo nyaka u-10,000 akunamnyakazi kuze kube manje. Into ebuhlungu kunazo zonke kune-article eyakhishwa i-EWN eyaziwa nge-Eyewitness News. I-article yangeyi-5 zikaMarch 2024 ithi Home Affairs reports over 300,000 cases of fraudulent visas and permits. Inkinga enye sibhekene nayo le ngoba kukhona abantu esizothi thina ba-documented kanti babalelwa kulo 300,000 or more ngoba le post yango-2024 asazi into eyenzeke kule minyaka edlulile. Okunye futhi efuneka sikhulume ngakho okubalulekile, ngiyazi ukuthi abantu bathi ukuze ube asylum seeker ngoba kulezo usuku usuka kulo kusuke kuliwa. Abantu laba bayakwazi ukuqamba amanga bathi bayabulawa ngenxa yenkolo, bathi bayabulawa ngoba kunamazwe la kulawa se-Afrika amanye angahambelani nalento yokuganana kwabantu nokuthandana kwabantu bobulili obufanayo. Bagcine bebalekela kulezo lakithi afike umuntu wakhona aqamba amanga athi lezweni lakhe bayababulala ngoba bona bengabantu abathandana nobulili obufana nobabo. Afike la nikeze asylum seeker abe nama-benefits. Ezinye zezinto lezi efuneka ziguqulwe. Yingakho i-Department yaka-Home Affairs funeka siyibhekisise. Okwesibili, kufanele ama-political parties esizi-associate nawo siwafunda ama-manifesto wawo, siyazi ukuthi le political party imeleni. What is their stance on illegal immigrants? What is their stance on ama-asylum seekers? Nazo zonke lezi zinto ezenzakalayo. Ukhulume kahle uminister lo wepresident uKhumbuzo Ntshavheni wathi akuliwa kulamazwe lawo kodwa njoba labantu sebafunda ukuthi uyakwazi ukubaleka ukuthi niyabulawa ngenxa yokuthi nina nithandana nobulili obufanayo nezizathu eziningi ezehlukeneke abafike beqamba amanga ngazo. Yingakho uPrince Mthombeni wathi iSouth Africa kufanele iphume kwisivumelwano se-UN eyasijoyina ngazi 1950 bani, iphume kuso then ingene kabusha with reservations. Yilento ezokwenza ukuthi i-UN ingakwazi ukungenelela nama-court ethu akwazi ukurula kahle makufuneka athathe inqumo. Makufuneka nje athathe inqumo. Angiyibambe le video, ngiyacela ukuze ukuphala kwakho la comment section. Ngizothi wena ubona kanjani lo daba esilixoxayo. Ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu.